Hhayi impela kwiMpucuzeko kubuka sengathi zonke iy'nsizwa ey'the zafakwa kuloya mcimbi loyana zihlome zizingovolo. Mawukuthi-ke uyobe ungayile noma-ke uphuthelwe lo mcimbi, hhayi impela shuthi uyobe uphuthelwe yinto nje engamele ikuphuthelwe impela. Siyabona-ke ukuthi zonke iy'nsizwa ey'fakiwe laphana-ke ziyabhalwa ukuthi kuzonyiwa. UMdumazi Mphakamhlongo ongomunye wabafakiwe naye abazobe benandisa laphana kwiMpucuzeko Maskandi Festival ngomhlaka 30 Julayi uthi yeyi uhlome uzingovolo, koda-ke into ayibhalile nje uthi akazi ukuthi uyozala ngomuni koda-ke uphakathi. Into abantu okumele bey'lindele kwigeza lakwamhlongo umculo omnandi no-live oseqophelweni eliphezulu ngoba siyamazi phela ukuthi akaphoxi, ushaya umculo onenkosi phakathi. Siyazi ukuthi igeza lakwamhlongo into elikolelwa kuyona u-music kakhulu, likholelwa kakhulu emculweni walo nakubalandeli balo-ke futhi lenza sure ukuthi libashiya bejabule. Lokho-ke kuzokwenzeka laphana kwiMpucuzeko lizobe lenza into elihlale liyenza for abalandeli.